bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Umculo amaskandi igcokama elisha okumenyezela ukuthi ungomunye wabaqashiwe kwiGcwalisa Spring Picnic uthi akunjalo yena akaqashiwe. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kezo mina umfeze ngithuthunga ukhumalo bathi ilasbo namagumethi mhlabe emangabe usemusha like ngizophinde ngicela ukuthi wenze sure to subscribe ungabusakhohle ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhono okukhulu kunakho konke. uKhuzani ungomunye wabahleli bomcimbi okhipha uhlu labaculi abazonandisa kuwe People's Park eThekwini ngo-October mhla zo-15 kanti khona negama leGcokama elisha uthi bonke abaculi sebedalulile ukuthi baqashiwe emcimbini wakhe ngoba kulo mcimbi ungena umculo onabalandeli abaningi einkundleni zokuxhumana. iGcokama yilona elihamba phambili nasekuqaleni ekohlu okuvela ukuthi linabalandeli abaningi. Emva kokuphuma ekohlu iGcokama elisha libhale ekhasini lalo kuFacebook ukuthi lathi ngenxa eyokwenyuka kwezinga lomculo isinyukile imali liqashwa ngayo lithe kukhokha 150,000 amarandi uma lizocula bukhoma emcimbini kube 100,000 uma kuzoba i-backtrack. lathi alinandisi emcimbini okuthiwa kumele lilingise i-CD. Lithintwa ngeGcwalisa Spring Picnic iGcokama elisha lithe alikaqashwa kulo mcimbi umuntu ofaka igama lakhe ohlwini labaculi esebeqashiwe beziqambela amanga nje ngoba ezama ukuheha abantu ngegama lakhe. Useceliwe abahleli bomcimbi abathe kuyena akuwona kaKhuzani bathi athumele i-quotation ihhovisi lakhe libathumela i-quotation ka100,000 kanjalo futhi neka 150,000. usalindile ke ukuzwa ukubona ukuthi bayamqasha yini noma cha. uma ebamqashile uyobazisa abalandeli futhi uzoqala umakethe umcimbi noma ebengamqashile futhi uzokuveza lokho akakubhekile ukuthi umcimbi ungokabani uzonandisa kunoma okabani umcimbi. uma nje bavumelane ngenani asuke libizile kusho iGcokama elisha ethinta uKhuzani omemezela ukuthi useliqashile iGcokama elisha uthe ucela kukhulunywe noMthokozisi Zuma ongaba enazo zonke izimpendulo. uMthokozisi uqinisekisile ukuthi iGcokama elisha abakaliqashi kodwa sebeyitholile i-quotation yalo eyamali engango-150,000 ukwenza isimemezelo ukuthi nalo iGcokama elisha liqashiwe indlela beqashwa ngayo kulo mcimbi ngoba kubheka umuntu onabalandeli abaningi einkundleni zokuxhumana. njengamanje abakavumelana ngemali ayibizile futhi bebangakayibuyiseli impendulo kulona iGcokama elisha kuchaza lapha uMthokozisi wakwaZuma lapha. ngaze ukuthi ezona ndaba esindathazo namhlanje kwezisenkezi nezithinto lapha ukuqashwa kweGcokama elisha kwiGcwalisa Spring Picnic ehlelo lapha omunye abaculi okubala kuwona indlamlenze wakwaMpungose uKhuzani. mhlawumbe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ahlala lapha na comment section sidingide le ndaba. ngaze ukuthi izona ndaba ezihamba phambili ngakhohle ukusubscribe ukulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. nisiphathahle ibantu sokumnandi nithanda kakhulu.